Nazo-ke Buddha TNT sengingenile ngiphakathi kolokudu noma akude ngufika ngisho kunzima abanye sebemboziwe lolo hambo lwehaba baningi abaluqedanga izinto zalo mhlaba sebamphidlelana uma ungakwazi uyibamba iqine uma efila ngiyakhe ngaqala ngokuyikhanda ngigudaguda ngazalela ukuzobe ilunga lomndeni ngizothuthukisa ikhaya ngasitholi sijamile empilweni ephilela ntombazana afuna ukwenzelwa azibize ngechama ngiyazasho kwangelanga ngicela ukuzophelezela abantu abazophela ngiyathela ngicophelela ngaqhuzu ngobhozo ngifuna ukuthi lo ngiphazamisa ngoqeda ukuphazima kweso ngigxila kulokho okumele kwenzeke ingakho ngaphuzi ukuqeda ngobe sengikubiza ngengoma ezimnandi ey'pholisa umqondo uhlale ngikhona ngikukhumbuza ungavumeli ukuwa vuka usukume ungayeki imali eyisamba ukuze ithole kuyaqhutshekwa la ugcine khona ngena nomnini ngisho nangumgqibelo nangesonto ngiqeda iviki lonke ngipopola kusa-eli ingozi ngike ngicabange sengilala ngingadlanga mese ngihlanganisa amaqhinga okugwema lesigameko singenzeki umqondo ngiwusebenzisa ngobuchule ngidlulise nolwazi ngibaqeqeshe siyofika bekunyawo olunye phambi kolunye bekezelani itotobe ziyakhona ngikunika umfutho wokuthatha ukubeka ukufikisa la uzogculiseka khona angikameni kancane kubangena uthando enhliziyweni yami senifuna nendawo yengoma ilokho engene ikuthole ayi nonke ngisanendaba nawo umculo umshado namaphupha baningi bangeke besangithola sengidlulile uthuba mbheke kuphi abangibonanga ngempela ngishawutshwe bengukuphazima kweso awugomele umculo ngisuka nawo ezimpandeni ngakho ngizomela ngeqiniso Izinga lami mina ngikhuphuka nalo ngoze ngifike esicongweni ngathi impondo ehle phezu kwendlu sengishabile omakhelwane bangazi ngiyahlepheza bheka ukuhambela phambili ngilandela umkhondo wenyamazane awubambe ezingelayo mawufika emva kwami yokuyihlule kusuqala qhubeka uzame kuyokuhambela kahle ngelinye ilanga ngiyawuzithola ihlele khona inguni emgomo nemibandela uqala ufukuze kuzovune lowo msebenzi usabusayi la ngihambela ngakhona kuyomba igolide ilanga uphephela khona imali yanginukela la ngakhona ngizobuya nayo ngiyakuzwa golide bethi uma bebona mina bebona imali ihambela bengicele ngathi yale ngo-50 100 rand ocheese ngihleka ngabo ngisuke sengitholile sengifeze nefiso noma sengothwala umhlabathi ngesifuba sonke sihamba ngendlela eyodwa siyaphupha amasilele ngakho kusuke kumele siyikhahlele ingubo mesekusile siyophilisa ikusasa ngahlala idenke ulindele ukusizwa kukho lula ukubeka ithemba emntwini kufana nokugembula udlala amadayisi ngempilo yakho uthi uyakha nabo bokuchithela isikhathi ogimba labantu bokudlela iy'thukuthuku zakho ethi uma sekulahle phonse eceleni ngathi insalelo ngiyabazi uma sekunzima bengambalekela bekade benzela beshaya bechithe icathi ubambelele kudlalwa la ngaphandle gcwele ugombe la kwisakhe bokuncela igazi bobheka injabulo usudlula emgqeni ubomvu akulungile izitha zamthola zamgqiba ephila baqala ngombophela amanqina enyathi indaba bemeqisela zimkhandela itulo izitha ezomngena kanjani mesiphumile imali yakhe nedlozi ngathi alimbhekile nawe kuyadladlaza udla nangamazinyo ngiyafunda nasemaphutheni enziwa abantu uhamba ngize ngifike ngiyaqikelela indebe yegolide ngiyiqobula umkokotelo ngushiya useduze njengamanzi sempompini ngiyobheka esemakudeni kubanda ngigudela emagqubeni icebo lami kwaphuzela la eqala ukugeleza khona ngeke ungazi uma ungafuni ungizwa ngifunani ukuzimisela kuyokukhokhela ngase zikhambela kahle into zakho ungabi nomona khumbula la uphuma khona uyobasiza ubatakulule usibeke emthandazweni bazise nokuhamba lakho oluphilisayo bachazele nangokugobela kwakho kwenzela izinto ngisamile ngegama lakemdalo wezulu nomhlaba ujehova eyedwa ubuyisa umphefumulo wami sazalelwa emxhasweni RDP kungconywana sikhulanga ngedumbe inkinga ngikwazi wonke lamagumbi amane ngeke uzungitshele lutho ngawo ekhona namagundana amabili azoqala umndeni wawo eceleni ngakho komele ngiphume ngowakhe isithabathaba uthi uma uvakashele kube lula ukugoduka uthi uma usukhomba ngaya usawubona umnyango ilo uthi uma usondela uyivulekene uma usuvale kuyahlangabezana ucabuzane Umuzi omuhle kakhulu uma ngasucabanga ukuwuthenga ungasala useyikweletini. Ikhaya lifudumele lona ngilisebenzelayo ngakhumba ngisho igolide ngenzipho uma ngeke ngibe umgulukudu ukuze ngiphumelele. Khumbula ngikudinga ungatholakali kalula buka manje uthulana usuyafana nabanye. Bengazi usazovela ngey'nsuku zatshwala. Sukhetha ukuza manje isikhathi sakho ungasanaso sesiphelile shuthi ubungibeke ekugcineni kulayini oyenhlizweni yakho ngizokhuthulisa. Uzoyilahlela la kumina uma usuwile kuduza uma kuzovuka ngane yini. Ngafika kuwena usanomqondo wengane, ngicela sikhulumisane ungenza umaqala. Lokhu okwenzeka empilweni akuhlelanga kahle enhliziyweni yami, kwangidla imizwa. Ingakho ngikhuluma ngakho ngikugcizelela, kuyangihlukumeza ngaphakathi. Ngakushiya unabantu abakufanele ucathu, ngasuka le kude uzogumba igolide lana. Kuhlale ngiyibuza kuqhubekani ngempilo yakho la ukhona. Nazo-ke bhura TNT.